Hawu lo Yusuf buka lapha. Ngithi ilenda futhi uyithanda ilenda futhi wena. But it's not like kuzoba ubusika for forever. Uzoyisola into enjalo. Inswempu la ngayo. Yona i-rice kodwa futhi ilenda futhi. Ngeke mfethu ngiyayifuna. Azama unjani? Ngirazi na? Hayi nami ngiyaphila. Ezama lento enzayo wangamele ngakuyenza ngayazi. Ngikuthini ngalokho? Mina nawe nabe siyaphusha, mina nabe siwu-couple goals la sekhaya. Kahle wena oh, ufuna ama life back. Ngifuna wona. Wena khohlwa into engeke uyithole leyo yes. Ngangizwa wena wangisho ijezi lakho kuqala. Zama la jezi 1.5 nje. Lokho kusho ukuthi la wena wangisho ijezi lakho. Awuzama ngeke ngikwazi mina ukunikeza ijezi 1.5, 1.5 wonke. Babe, asamthola ijezi manje. Eh? Asamthola ijezi, ngisukumele ubuza. Sithanda ijezi. Okay, makanje. Lo Yusuf mfethu. Yini ndaba? Mfethu, awuphinde ngiboleke room lakho. Hayi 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 mfethu hayi hayi. Ngihlupha kabi ngamaroom. Ngiyacela bra wami. Hayi ngifuni. Yini manje? Bekhumela sami, bekhumela sami boleka iroom wenzani? Najo ngejezi lami ngithi. But kwabe iphutha nje. Hayi, ngabona seniphuma nejezi la wena ngiboleka iroom usuphuma nejezi. Mfethu kulokhu ngizomgada. Hayi ngeke. Ngizoba amehlo manje khululeka. Okay. Zokwashela ingubo mfethu. Simo. Ngoba ngingcolile yazini ngizothi hamba. Hamba ufike uyiwashe uyashe zonke. Uma siqeda nje ufuna uphume nazo zonke. Awuzama wenzani? Hawu, ngiyenzani kanjani manje? Wenzani? Hawu, ngithathe ijezi, bese solanda ijezi nje, so sengilanda ijezi nali ijezi. Hayi mina zama kulona ijezi engikhuluma ngalo lelo. Ukhuluma ngaliphi ijezi ongabhalana mina ijezi engigqokile? Mina ngikhuluma mina ngejezi, jezi, jezi. Hayi, angikutholi-ke manje ukuthi ukhuluma ngani ngempela ngempela. Hayi, ngiyidinga ijezi mina. Hayi zama yabona ukuthi lelo jezi onokhuluma ngalo ngamane siyeke, ngamane uphume ugoduke, ngamane sihlukane ngabibikho le. Hawu, babe uyazi na ukuthi ngisilenda lebe lijezi lingi-edeli weight. So ngeke ngikwazi ukuhamba la emgaqweni ngizophephuka lingi-edeli weight lejezi. Hayi zama ngeke. Lo jezi 1.5. Hawu, yazini okay, yazini senjani ke senjani. Uma ngibuya la kwisama ngizohlala iviki lonke. Isonto lonke ngizobe ngihleli nawe ngibuyisele ijezi lakho. Ubuya nawo le jacket. Bafethu uthanga mningi ijacket uzohlala la iviki lonke. Oh, ngiyayizwa ke manje mina ngilale phi iviki lonke. Uzolala ekhaya. Ngiyayizwa ke shiya leyo ke ijacket bese ukhuluma ngejacket mina. Bafethu bengike ngirejectile nje. Ah nawu bungu. Uyabona-ke yabona ngoba uthi ngikwazi ukuthi mina ngifike ngihambe ngikuye ngitshela awuna fokhona awuna jacket awunanto wena. Ulokho. Ah ngithengile. Zama mfethu. Kuzomele unginike le jacket. Hawu, sikhulumele nje ngale nto mapete. Ah zama le 1.5 le jacket. Eh, uzocela icula lilodwa mabhece. 1.5 1.5. Uyazi nje ukuthi ngizogijima ngizophephuka nje. Okay ngizokwenza uplan ngcono makanje. Ungisho thabandla please. Azama ngicela ukhuluma ijacket ubambe la. Hayibo, uthi ngizondlela izigubhu mina? Hayibo. Manje lokwazi ukusiza ediweight yakho ukwazi ukuthi ufike kimi ungaphephuzi. Yabona-ke manje ngeke nginikele kona lokho nje. Imani, Jacket. imani, imani, imani. Yabo ngoba le nto ilula inzima. Zoyenza ibe lula mina. Mfethu, akana jacket lo, angiyona yakhe ijacket yami. Akanandlu eyami indlu. So ulokho nje umbona nje manje. Oh, it makes sense manje. Luyiso mfethu yini kanti? Nakho kunye. Yabo nje bese uza kuyena wena. Meqala kumina lapha usuke ezoboleka iroom. Luyiso bra mfethu wawenza le nto mina. Oh. Ucela ijacket mfethu wena. Yazini nana amabhece ayikutebhu ngihlanganise sengihluke naso ngithanda uLoyiso. Yes. Ah, uLuyiso umngane wami nje. Ima wo, uthanda mina aze ngizwanga, uthanda mina. Ya ngithanda wena. Ubusika nje manje ngizokwenzani wena? Ungenza noma yini? Hayi ngeke, uthi ngimo ahazi ngisho ngi-topic mfethu ekhaya yazo. Ngizokusebenzisa ukuthi ube u-topic yami. Hey, yazini ngoba navela ngidake. Salani. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintshe Yathi ngibuye zayithombe. Hey bo. Hey. Dodi muntu lona. Athi ngihambe ngimbuza. Hayi Luyiso bra wami kodwa mfethu into oyenzile. Bekumele ukuthi kuhluleka nje wena. Loyis, masimba mani la ngishutha wona. Ah wini kushutheni ngoba kade kushuthi itomato uyifuna. Manje bethu ngishutha isingezansi kuphela. Yimake wena manje ufuna ngikuveleze nejacket yami ebizayo. Mase ukhonza uhamba uziyophosta lana. Utshengisa abantu manje bathi uqwelana nami wena. Imake manje wena excuse yakho le. Yeah. Ekusemaphewula umgcine nini usigqoko noketela Eyo ngibagcina izolo beplano kuyobhathula ikhehlela. Hayi wena musu kudlala ngami musu kungibhedela Buka stru baboshiwe mani omunye usesibhedlela. Babonile ama